Alright, leyo nto thina siyibiza ngokuthi i-dry ejaculation, osho ukuthi kuyenzeka ukuthi uma sufika kulesa sigaba kungaphumi lutho. But kusuke ngasho necessarily ukuthi ayikho into eyakhekile, okay? Kwesinye isikhathi kusuke kukhona okwakhekile kodwa kwangaphuma ngaphambili kunaloko kulahlekelwe i-GPS kwahamba kohlala esinyeni sakho, and then uthi wena uma usuya toilet nje uthi yochama mase kuyaphuma ngaleso sikhathi. So ziningi into ezingakubanga lokho, either yona prostate ngabe kubangile ngoba ivimbile or unenkinga yashukela, ushukela futhi uyakubanga lokho mamlady D. Udaveni ngoshukela. Ushukela uzokubanga lokho. Siyawuvikela ushukela Khumbula phela ukuthi ushukela mamlady D uzobanga ukuthi ama nerves akho nemizwa okay ibe damaged. So okunye uke wena ungezwa imizwa yakho ayizwi ngoba unoshukela, uthi olukwenzekile kodwa awuzwi ngoba unoshukela, imizwa ayisebenzi. Okay, auntie, let's go.